Makoti, kwaze kwayintokozo ukubona ikholi yakho nje. Uyazi nje ukuzikhona. Ngisendleleni njengamanje. Ngiyakhona lapha kubheki. Ngifuna ukuyokhuluma naye. Ke ngizwe ukuthi kanti le ntombazane yami kwenza ukuthi nje avele akhohlwe. Uyazi nje useze waduba ngisho nekhaya. Angiyazi mina lento. Angazi le ntombazane lo muthi yawulanda kuphi. Ngiyakwazi ukukhuluma Bheki. Ngicela ukuthi ungiphe ithuba ngichaze. Uma Ngoba mina angifuni. Singumamezala. Hayi mama, kanti kwenzakalani ngempela? Hey,